Kuyingenza ukuthi ake nginibekelele nginamukele kuzonke indawo la kuzofika khona le video. Uma uqala ngala kule channel iqinisekise ucinzele usubscribe. Usola zonke izinto esiyiphosta kuyona ke le channel. Indaba ke eyishaqisa abantu abaningi, indaba ke zokubanja kowesilisa wangaphandle obemba amathuna athathe ke amathambo abo. Banjwe kowesilisa uthe mangabe ke ebemshaya ke wase elikhipha lonke iqiniso ukuthi ke lamathambo bayawathatha ke bewagaya benze ke ngawo ama-drugs. Ubeke noma kube seke yaboshwa lesi sigameko senzeke lapha ke ePitoli. Kanti abantu baphawule kanje ezikhundleni zokuxhumana ngalolu daba. Nangokuthi ke baxoxe naye kancane ke belingekho ithuluzini banikwe ke noma ke ku-22 esiphongweni noma ke ayele koyihlo omkhulu bayobhema ke forever. Nangomunye uthi amanyala lamaphara ukufa komuntu ke bona sebezothola ke i-drug ukube bamgaxe phezulu babasa kumlilo ngaphansi asheke kancane kancane. Nalapha ke abanye bazoyiyeka ke lento futhi uthi ngezovulo lwakho nombono wakho ukuthi ngicabangani ngalolu daba. Hlala phakathi comment section.